UHoseya wesithupha. Wozani sibuyele kuJehova. Ngokuba yena usidwengulile, uyakusiphulukisa. Usishayile, uyakusibopha. Uyakusiphilisa ngezinsuku ezimbili. Asivuse ngosuku lwesithathu. Siphile phambi kwakhe. Masimazi, sijonge ukumazi uJehova. Ukuphuma kwakhe kuqinisekile njengokusa. Uyakufika kithi njengemvula. Njengemvula yamuva enethisa umhlaba. Ngiyakwenzani kuwe Efrayimi? Ngiyakwenzani kuwe Juda, na? Uthando lwenu lunjengefu lokusa nanjengamazolo amuka ekuseni. Ngalokho ngiyabashaya ngabaprofethi. Ngibabulale ngamazwi omlomo wami. Ukwahlulelwa kwakho kuqhame ekukhanyeni. Ngokuba ngifuna uthando, hhayi umhlatshelo. Ngifuna ukumazi uNkulunkulu kuneminikelo yokushiswa. Kepha baseqile isivumelwano njengo-Adamu. Bangikhohlisa ngalokho. IGileyadi lingumuzi wabenza okubi. Linemikhondo yegazi. Njengabaphangi beqamekela umuntu. Isigaba sabapristi siyabulala endleleni eya eShekemi. Yebo, benza okunengekayo. Endlini yakwa-Israyeli ngibonile into eyesabekayo. Kukhona ubufebe kwa-Efrayimi. U-Israyeli ungcolile. Nawe Juda ulungiselwe ukuvunwa. Lapho ngibuyisa ukuthunjwa kwabantu bami.